Mm. Mm. Yo. Ngaze ngabafudumeza abantu abadala. Ngaze sanibona ku live niyaphila. Mina kuleya wema wasenginda abantu bengene. Khona ngizo addressa lento le. Ngaze ngabafudumeza abantu abadala. Mina bengingasho in a bad way. Sanibona ku live sanibona niyaphila. Bengingasho kabi ngicasile like any live. Kwabantu abanye bezongena futhi ngicani like any live. Khona abanye bezothola ama notifications osengi live. Ngicani like any live. It's about 31, we can do better, I know. It's about 31, we can do better. So just like any live. Ngifuna ukukhuluma ngalento le ebengenze ngayo video, ngakhuluma indaba yokuthi abantu abayeke ukuphuza edrobheni. Not like ukuthi as like abayeke bengaphuzi straight. What I said ukuthi umuntu akamusa ukuphakamisa ubhiya edrobheni eyintombazane engawuvalile. Akaphathe uStanley Cup afake phakathi noma esebenzise lona leli phelele brown labasebenzisayo. Akubukeki mase ukuthi uyintombazane ezumuntu osifazane impela nje ohloniphekile usuphakamise black edrobheni. Ilokho mina bengizama ukuthi ngikusho. Kodwa ke abantu bayashiseka maye bayangiyisa. Mina bengingasho in a bad way. Uma kuwukuthi mhlawumbe wena uyakwenza qhubeka phela ukwenza futhi ku right. Wena olibona ihlazo lapho. Wena awubona isithunzi sakho sidicilele kaphansi nesithunzi somndeni wakho ukuthi awungena kaMkhize. Hawu biphamisa nje ibhodlela impela edrobheni. Futhi wena uyibona nje inkinga ngalokho. Sebeyangi-attack ke manje. Ngani like any life. Serious we azo angazi ngempela because mina bengisho nje yabo ngendlela right because mina ngithe mina ngiyibuyele emsebenzini la hey but mawukuthi owasemnambithi uyayibona le bottle store le elapha ya ase ngithambe noma bottle store yini le lapha ngase Shell Garage lapha ngase KFC ngisho ekseni lapho ke ngisho ekuseni ngidlula ngemsebenzini ngidlula amantombazane ehle lapho mina ephuza utshwala. Even a drop in phakathi. Senda awukahle face anginaso isikhathi salento yokukhuluma ngoba azola club uyazi eskelo wathi ufuna attention nje anginasikhathi. So mina bengisho ngalendlela yokuthini if umuntu wesifazane ophuzayo buhloniphisa utshwala edrobheni. Simane sibone ngawo usudaka uthi awuboda kwamanje but umfake ku Stanley Cup ufihlile noma umfakile le enye inkomisho ecishe ube uStanley. Uyayizwa lot noma ufake esigubhini sakho saTupperware bengakafika uStanley Cup abanye abantu besifazane mina engikwazi babephuze egubhini zoTupperware babephuza kulezo gubhu lezo but sengalasifuna ngathi lo muntu imgxobuzwane ke manje abantu bagxoba ucicane impela nje ngabagxoba awu bakwethu bengasho mina ngendlela embi la bengithi mina ngiyakhuzela nje ezingane umuntu osifazane sakhule sazoya phambili futhi nje ingane right ngabiki. Hayi abantu ngabagxobake. Angazi noma ngirong yini. Angazi. Abantu nabengithi mina ngizenzela into enhle. Mhlawumbe ngeke ngiyehlapha uswalo sisiwe ngambona futhi wabona na ukuthi hawu ukwazi angibuka intombazane. Ngabe yasho sodwa impela intombazane yini impela but angishona negama lakho vele angimazi. Ngambuka nje wazobona ukuthi ngiyambuka ngasho ukuthi hawu kodwa gele Nakona ngisho ngenhliziyo. Hayi ukuthi ke ngangimehlulele ngokuthi uyaphuza. Ngamehlula njalo umuntu ngokuthi uyaphuza. Nami ngibe ngiyiphuzela. Ngempela utshwala nje abusiyo nje into errong. Abukho nje wrong utshwala ngoba phela wena vele mawungaphuza uzobona ngathi into errong. Mina ngisho ngitshwala bu wrong utshwala nje bu right kabi. Utshwala bu right utshwala. Into errong ile ukuthi ungabusahlonipha mawusuphuzile. Uphuze noma ngeke noma ikaphi noma ikuphi. Khona usisotheke as long as you are 18 years old doesn't matter noma ungenza nedrobheni. Ofithi ngamcorrecta ukusisi. Ngathi Ntombazane you are old and ubonakala ngathi unabantwana. Awukwazi ukukhondona ukuthi ingane yakho mayisina 18 yonke into eyenza edrobheni right as long as ingabona wena. Ofithi lokho vele ku wrong kusisa kakushilo. Mina ngikhuliswe ngalendlela yokuthi umuntu engidlala edrobheni uma uyangizala ubaba wami uyangizala umalume wami ngumshana wakhe.
angikwazi ukuthi mina angikwazi ukuthi ngikwenze lokho. Ngimdala impela nje ikhalenda sekusondela ukuthi ngihlanganise. Ikhalenda sekusele kangaka nje ukuthi ngihlanganise. Kodwa ngeke ngize ngithi mina ngingaphuza utshwala la emnambisi ngithi ngoba uma akekho uma ngimshiye wineni ngithi ke hayi ngizobhlehlisa ngempela. Ngingene phela eBottlestone ngilinda ngokuqhafa eBottlestone. Hey kahle nina kahle nina. Samanje ngithi uthi ngaze ngomiwa. Phazu stand cup ngiyamjika khoneni ngithi ququququququ ngifaka phakathi kuleyo cup yami lona loso sigubhu sami singajumpisi ngihambe ngiyimunca indlela yonke. Hambe ngiyimunca indlela yonke. Sengiphame siniphela nje bhekise phezulu phela ikani le extreme. Ngisaphuza edropeni. Mina bengilwa nalokho bengingasho nje ngingaphuza. Asiphuzeni bakwethu utshwala buyasisiza einkingeni zethu. Awungeke mawungaphuzi musa nje ukugxeka utshwala. Musa nje ukugxeka ngoba nawe awuphuzi ngoba uyathanda. Futhi umuntu ophuzayo akekho hayo njani. Futhi umuntu ophuzayo akekho futhi wrong. Right. Nawe nje ubungaphuzi right. But engikushilo ukuthini isithunzi somuntu wesifazane sidicelela kakhulu kunesomuntu wesilisa. Yabo. Nokuphuzisa lo ukhishela uba happy simasodakiwe. Hayi cha. Bese lo guys I didn't say ukuthi utshwala bu wrong. Ngisho nje washo mina utshwala bu wrong. Hawu bakwethu mina ngize ngisho utshwala bu wrong. Mina ngithoka wrong ukuthi niphuze la edrobheni ni walk. Ayisashisilanga awusadiyazeli. Hawu kahleni bakwethu asangidlala ngathi. Ngizanje ukudlala ngathi. Sekuthiwa wema ingane kwadlangalala. Hawu. Hayibo futhi mina ekhaya umkhulu engakashoni thina ekhaya sasase nesonto ke eZayoni even though phela mina ke khobo makwamvela seke kuyasabathwa ke kodwa ka ubaba bayeZayoni kwadlangalala lapha egoqweni lapha emhlumayo ihe ingane yakhe lapha phezulu ngaseholo ngasebheka abathembu leyo ngane lapha ayibingasadakwa ingane yakwadlangalala uphinde kubatshaza hayibo kwamvelase umkhulu wakhe lo wesebenza kamasipala ingane yakho hawu dawe drobheni ufuza umkhulu wakhe hey kahleni hey kahleni zamunjani emkhaya hayibo kahleni ngisongidlala ngami nini ngidlala ngami ngokudlala ngami nayize ngiyenza khonza isotheme yalo nto leyo ngisazoyenza ngeke mina ngize ngiyenza njoba ngisho sekuthiwa hayibo umzukulu kaKhakhelisi nomkhulu wami uKhakhelisi model umzukulu kaKhakhelisi model hayibo bengasadakiwe drobheni ubani uKhakhelisi model hayi umkhulu wakhe lo wesebenza kamasipala loyo hawu umkhulu wakhe lo wayiphuza kangaka hawu ukhamba lifuza imbizo uphuza njengomkhulu wakhe kusho mina hayi guys mina bengasho sibiyeke entshwala mina bengithi asiyeke lento esiyenzayo sabantu besifazane ukuthi siphuze la edrobheni ngoba siyalulaza isithunzi sethu siyehla so bengasho sima umuntu wesifazane ngimele nje uphuze utshwala mina kusho mina zamashenge bese ngasho mina ukuthi utshwala biyeke mina ngenze ngisho lokho mina bengithi kana uphuze la edrobheni phamisa utshwala edrobheni ninjalo nje vele nichame nje futhi umuntu usephiza ukuchama usencane ngogijima ongena emashisoni lapha akho kupondo ukuthi angena chama useyagoloza usevele nje uchama la esihlahleni la ePiccadilly useyachama la ePiccadilly yabo mina bengingasho nebedway kodwa ke labo sisilaba abakhulile ngibabona lo unezingane zakhe bayangidelela basangiphume kibo kodwa mina ngisho ukuthi bona nje bayashisekela mina bengasho kabi hawu mina angifunje ngize ngitrend nje into engekho ukuthi bengithini cha bengithi mina akubukeki uma intombazana ukuthi uphuze etown uphakamise ibhodlela etown akubukeki bufake kwicup uphuze mhlawumbe umuncele uze uyofika erank ngiyabonga shakes yabo bengisho kanjalo mina futhi mina ngikhulisa ngalendlela ngempela ukuthi abantu edrobheni ngiyabasaba nje ngiyabahlonipha umama nje ngihlala naye umama nedrobheni angeke ngize ngisho soyibo ungasabi lo mfazi mina wakaba lo mfazi ngiswa lapho lo mfazi ngabe ngihlupha abafazi engabazi kusho mina ngithi indoda yaphi lo yana le ngabe ngihlupha amadoda engabazi I'm not gonna say that angikhuliswa mina kanjalo hawu angikhuliswa nje kanjalo angikhuliswa kanjalo
hawu hamba intombazana ufuquza ugwayi lahle kahle nihamba nje uye le ekhoneni ngoba phela vele masuqalekile usuqalekile hamba uye le ekhoneni ufuqa ugwayi ufuqa ugwayi wakho bese uyabuya ke drobheni usubuye phambi komphakathi ufuqa ugwayi sidlula sigudle nawe la ngasesipawu sifuquza ngogwayi intombazana hayibo kahle mina ngithanda kabi ladies ngithanda kabi nje ngithanda abantu besifazane ngiyanthanda kodwa inkinga labo sisabakhulile sebeyangidelela ke manje mina ezefu ngazathi mina guys ngithothola burong kanti mina ngithe abayeke ukuphakamisa ubhiye drobheni angikho right bangiphethe kabi lawo angikho right angisho ngemenza utshwala burong awusaze mina utshwala burong sengingasho omunye ke mina angeke asiqhubeke nje siphuzeni sifake lezi inkomishi lezi uyabo futhi bakuzoba uDecember nje koyi24 kanje asenge ngempela labo Stanley Cup laba abadayisa mesingaba afford laba 1.4 noma labo 2k sithenge labo 500 no 300 laba abadayiswayo yilabo senge nibona nge24 nje sifaka phakathi silokho sihlohlile nje umbombombo isavana yakho phakathi ulokhu uthelile nje extreme yakho ulokhu uthelile bengakubona bese wathiyaza la ngakuthi hayi le nkomishi ne drink uyayizwa leyo nto uthatha idash ufaka ugologo wakho kuleyo nkomishi uphuze umuntu esifazana lokhu uthe nje lokhu umuncile nje yabo hawo manje sebeyangidelela ke labo sisi labakhe hayi hawo ayibo hayi asimuncenshi asimuncenshi musanje lokuningi athekha la ngento engekhona nabo mama hawo zanti abantu abadala abo mhlola yami nabantu abadala uyabona nje futhi uthi lo athekhana nami nje futhi lento wayeyenza nje uyambona uthi lo owahlula abazali bakhe safunda ugrade 8 ama 1k nje awalifuni ngabe iqiniso aku-athekhe futhi bengithi mangivele ngibona umuntu ocommentile ngivele ngihambe nje ngikwi-profile yakhe ngiyibuke ngisho sawuwena kade nje waqala ubahlupha kini suze wamdala uzofundisa nje ingane zakho uma utshela ukuthi ingane yakho once yana 18 omunye umuntu omdala imazi as long as ingabona wena then yonke into i-right iyiphi nje into efundisa ingane yakho ke iyiphi yabo labo abaloku bekhomenta kanje yilabo abanezingane zabo emagroovini laba phuza nezingane zabo laba bangidelelayo mangithi mina ku wrong ukuthi la mina mbize siphuzeni phambi kwabantu abadala edrobheni omunye angiphaphela usena ngcono baka edrobheni uye town ayibo naze sifundise sitshekile siyangazi kahle mina wentobe Nkosi yami okay mana yazi yiphi yona okay that ngayi relax I think I relaxed last week then I bought ijeli yamakhelzi nespray kuphephule nje kwakwa easy wave kuhlezi khamba kubhanqane kanje kuhlezi khamba kubhanqane kanje na wentobe so ngifike ngihlikihle lo gel nje ekhanda ngihlikihla nje ngathi ngenza kusampithi ngihlikihle bese ngiyapray bese kuba kanjena ke ile spray nje saka easy wave esambisana negel hlezi kuhlangene kanje kuhamba nje ko2 because kusho bayazi uzuvele kwe-SK wemkhaya akazi lokuthi usukela uhlenya luhlala angibantu bese sihlangene ke yaza sime dawe sisobabili la simatheka ngeke Pitbull mina ngidlala isitshela ngizongikidnapha nini ngiyabonga alright ntobe ngiyabonga kakhulu oduma kahle siyabonga hawo bekanje kungi-attack bandla anginawo nje amandla mina bengithi mina ngikhuluma into e-right hayi ke abantu abadala ke uhlanganaphi phuma kithi uyambona ukuthi yambona lo yilo sikuba makule esihlanu avuke ekseni athethisa abantu abathethisa aclean
ukuthi ngo-1 ebeshisa amabhodo eziko, ngo-3 usiyageza uyahamba edrobheni yodaba. Abanye abantu bengicomment, I'm not saying bonke, abanye babo. Mina bengingasho nje ne-bad way, vele nje at the end of the day akukho right. Hayi ubongeka lo umkhulu wakhe lo kwakusidumo. Umkhulu awusidumo ke. Umkhulu wamloza lubaba. Umkhulu wakusidumo lo walapha egoqweni lapha phezulu kwadlangalala emzini omkhulu. Wayiphuza ingane kaNdaba ayaya. Sure mina so angiphuze edrobheni angiphuze. Mina nje sekinhlebela angazi makhona ama-in-laws zami ke la shuthi sorry Niki. Mina I drink kodwa ekhaya nje. Ngeke bese ngibone mina ngiphuzile. Never. Futhi kumanje ungiphikela ngozwane. Oba ngisho sekhaya mina nginomsebenzi. Asitalo nje. Swanje sikwamvela seke kuyaphuzwa ke. Bongeka ufuna ukuphuza maphi ngithi hayi ngiyabonga. Angishayi indlela mina ke engihlonipha ngakhona mina ekhaya. Yes ngingane phela but khona ukuthi vele phela kini masungidala vele so vele sungasasaba but mina ekhaya ngisayingane khona abanginhla kakhulu kunami so yibona ngivele ngibabuke bephuza ke yabo so ngivele ngibabuke bephuza so bonke ngithi ngila lapho ngiyazi okay kwathi nje ngathi alright hawu hayi cha qhubekani-ke ningideleleke ngizobona kodwa usukuba ngoba manje khona ngeke ngabaphendula ey'nsukwini ngoba bekhuluma indaba leyo ukuthi ama-side amaskanda then kwakhona ngimphendulayo kwakhona umuntu ongifonelayo basibonga I saw ivideo umuntu nje omkhulu wasibonga ngibona ivideo yakho lapha ku-TikTok ukuthi uthe wasi nje ngicela ukhiphe leyo nto leyo ama-brand abazokurecognize if wena uzophendula abantu ngabonga if abantu bekudelela let go ungaphenduli yabo wathi ungaphenduli bayekela abantu bedelele beze beqedeke ngasho sawu ngawadidisa ama-video yabo ngasho sayo okay ngoba vele ngiyafuna into yami content creation hambe izifike la ngifisa khona ase ngiwadelete yabo kodwa ke nginiyeke phela kuloko kahle ngibo amane ngangirecognize lawo ma-brand nami phela nenhliziyo nami phela ngino heart I do have a heart mina bengingasho sikani ukuphuza usakayibona wena ilona inkomo yekutshana wayibona phi inkomo yekutshana wena niyaphi ekutshwala nina phuzani yamdlovu njani manini nanibonaphi inkomo iyeka utshani nanikubonaphi angifuni inkinga welindani angifuni bethi mina yabo ngifuna bengikhulume ngabe bethi mina ngisiyabeka utshwala ayinsengasho ukuthi babeyibonaphi inkomo yekutshani angisho semana bayikutshwala ngisabeka ukuphuza edrobheni izidlangalalini no ngangize ngisho ukuthi manje babeyibonaphi inkomo yekutshani yona inkomo maye ukutshana izodlana no phuzani nina phuzani drink wala ungifanisa ngoba ngaye ngahlala isikhosi ngaphinde ngahamba yini leyo wepinqa laseyithala kusibacale yazini le ilento leya eyachama ubaba wakho ufuna manje yenze eskhele ile yabo umakho nowakho sibejol bachamana ngayo ke le hairstyle ikutshela babenza bobabili egoli beze benzani ibaca ile uma wakhe imelta kakhulu babakho meyiyenzile ezebacazela ubaba wakho ukutshela ngazi ama-80s noma ngama-90s noma ama-2000s early 2000s ileyo ke tsheleke yona bhencana se-Italy kuze kuphume wena nje bachamana ngalento engiyenza ekhanda kutshela
baxoxa into ongayazi mhlawumbe bona abazi bexoxela ukuthi ubaba wakhe zasike eyifese ebepingaze esathi ngize ngibona ubaba wakhe waqhamuka egqoka icathulo engafani engichama eshaya eske yiyo lento yadibanisa abazali bakho le yiyo le ngiyaphila edunjani emkhaya uyahleka emkhaya akenzi ngizama ukukuchazela uPhengcana se-insani ukuthi ilento leyenzo baba bakhe baba bakho weshisa ikhotha bhuti ngalesiya sikhathi ngitshele noma wakhe eshaya iphemu awazi wena kombe wawusayingane nawe usathithizela iyo-ke lento babakho wedla ngazi iy'ntombi efebela ngawo uma wakho-ke yiyo le tshele alright xoxisana it's okay ngiyabonga hayi semanana muzo nje semuntu awubonge esikhele ufuna enzana noma sengathi mina ukubuka nomkamo bese ngikhathele ngenze njani ekhanda lami senangilawula manje ekhanda lami ngokuthi ngilawulile ngokuthi ke ngathi phuzani kahle la edrobheni senifuna ngilawula ngeskill yami angezi nje kuyeka ngisazoba njena nje isikhathi eside kabi because nama weave nje ayi mina yangihlula ke nje lento ukuthi ngikhokha u300 ngento engizohlala nayo iviki angazi noma kuthethe poverty noma kuthethani kodwa nje ngiyahluleka shem ngibe phela 250 nje ngizohlala 2 days not 2 days 3 days isa right iqede after 5 days igone awungeke kahle usibanga ngcono phela nithi kuthethe poverty anginayo phela lo mali mina anginayo ngiyabonga muzi Phengcana seyithali uzwileke siyabonga mbuso wezulu ngizokhipha into ezenzipha ngibhizi live guys ngibhizi kanje iyo-ke lento iyo le ngisho umkhulu wakho wayenza ke lezi ezephathi ired umkhulu wakho utshela ayebeke la umkhulu wakhe ired uvongo ngiyabonga zikodelihle ngiyabonga kakhulu ngiyabonga sifikeni lapho manje wena cheese okay guys ngisawukhipha sofaka izipho ke manje ngisayesaluni elanga enzansi ngizoba live ntambama mangibuya angazi ngiyofaka njani izipho ngoba ngisikekile la lolo liphume kabuhlungu ngasikeka phana endawo kodwa ngempela hayi webkhaya ngithi ubonile ukuthi ke ngipostile ukuthi ngivuswe nje kwathiwa for nails ngathi how manje angiyofaka ngoba phela ngivuyeke notification kwathiwa for your nails ayi zona mase ngiza ngiyifaka kuthiwa nje ngeke uphinde uyithole imali obudliwe ayidla websajwa lalela but lapho ngicokutshela ukuthi wawuswenke wawuswenke ibhadi yikona phela ukuthi manje uma usuyibona manje ngizobona ukuthi hawu kodwa bengigqokisana nabazali bami lokho akujaba mina ngibuka ithombe zami ngiyingane zengisho hawu bakwethu hawu kanti kona kwakukhona ngalezo ikhathi yikona kwakukhona hayi ebawethu ayixabene futhi ngaxabani bakwethu iyathandana kahle simo yamunye
Simoya munye Nkosi yami, simoya munye. Hayi bo lalela namsatshongcona nawo awudla ikwetini usayingane yayo uyajabula shame. Yazi abazali bakho ukuthi babe nayo imali. Hayi awonje wena mina sengibuya kwiprofile yakho awukukhuma ama-master repairs indaba khulu ngani ngomqombothi. Ngiyabonga wena inkosi yezulu ngilwele wena ngilwele. Please ngilwele. Wenza kahle ngilwele kutshela. Bayathukana labo sisi abadala. Okay bye guys, ngisofaka izipho mina. Yo, I'm tired. Lapha ilanga sishisana. Hayi ngakhumbula ezinye izitori othi ngihambe ngazi bebe ngidela kakhulu labo sisi abakhulile. Wena nkosazane. Yo Andile. Yo 28 weather namhlanje. It's very sunny. Mina nkosi yezulu yadelela yezwa yadelela. Guys bye yini ngizobana ntambama. Bye, love you nonke. Kodwa ngalutho